South Africa siyabingelela. Sila kuward 18 eNgonyameni isigodi la sikhona ngaphansi kwamasipala iJozini local municipality under idistrict uMkhanyakude district. Sikuward 18 ke iVD iNgonyameni. Bafowethu la South Africa kunaleli holo leli hall leli. It looks a very beautiful hall. Mawulibheka ngokweplan yalo nendlela obengimele lakheke ngayo. But ke what is surprising here? Leli holo nje banibona sekubolile konke lezi zinto ezilapha nje banibona nje sekubolile akusekho okucacayo ukuthi kahle kahle kwakwenzakalani. Selokulema it's been 2 years now. Le hall le imile. We asking ourselves as a community ukuthi where is our government? Where is the government that we voted for? Where is the government that we have voted ekuthenini balungiseleli hall? La singaphansi ke kwekhansela eliphethwe elingaphansi kobuholi bukaKhongolose. Then le hall leli sekunamakhansela amabili angenile since la approve indaba yaleli hall. Okusho ukuthi la approve ekhanseleni lokuqala kwaba nekhansela ehlale for 5 years alipheli leli hall manje kunekhansela liyaqeda next year another 5 years but kunaleli hall selokulinje. Then we are asking ourselves as a community ukuthi kanti sikuyiphi South Africa? Sikuphi umhlaba? Imuphi umhlaba esiwakhele uma ngabe kuzoba nezinto nama structures ngoba kahle kahle si understand ukuthi kwenzakalani la. Lokho ke bantu base South Africa ngicabanga ukuthi nabantu bakulesi sigodi sisakhele baseNgonyameni iVD yakhona ngaphansi kuka ward 18 also the local municipality lapha yalo uphethwe umhlonishwa ubaba uMathe ubaba esimhlonipha kakhulu. Siyazibuza ukuthi ke uma ngabe kunje kwenzakalani mhlawumbe abakhonayo nabasemagunyeni ukuthi abake basilamlele nakho eNgonyameni asina hall. Some years back, it's about 10 or 15 years back, sike sakhandelwa ihall kwathiwa khanda ihall kwakhandwa iclass. Mangithola ithuba ngihamba nginikhombise. Sakhandelwa iclass, just a class. Iclass futhi likhulu kakhulu. Is that thing ama measurement akhona is less than ama measurement eclass. But okay ngoba bayabona ukuthi benzile iphutha ke bathi basikhandele ihall basenzele iclass. They've decided ukuthi ke benze nali hall elibukeka liseplanini lilikhulu. Kodwa manje nali listakile. Sinobukhosi ngaphansi kobukhosi bakithi sibuhlonipha kakhulu sifisa ukuthi inkosi yami nenkosi nayo ayisukumele wamngomezulu siyakhuleka kuwedlakadla Msuthu Khubalithule siyakhuleka mangabe ikhona indlela neminyango esingangqongqozeleka kuyona njengabantu besizwe sakho wena waphakathi mnikazi wezwe mnikazi womhlaba siyacela nakunina kuwena ukuthi Nkosi yami nali hall liguga ikuphi la singakwazi ukuthi siza ligugile iphelile indaba yalo insimbi ibolile njengoba niyibona bantu base South Africa konke nama containers kuyacaca contract yahamba yathutha njengoba nibona nama container angalolu hlobo asi-understand ukuthi ikhona kuphi okwenzakalana. Ifence yona yodwa iyakutshela angikhona nanokuthi umuntu wayenza leli hall usaphila kwasemhlabeni. So ke siyacela abantu abasemagunyeni nabagunyaziwe ukuthi sicela basize. Siyabuza ubuhlungu singomphakathi waseNgonyameni. Imicimbi sisayenzele emathendeni thina. Sisamele siqasha amathende ukuze kwenzeke imicimbi. After so many years sine democracy vote. Le ward lena yona ward ebithatha uKhongolose imbeke ezingeni. Le ward ka ward 18. Kodwa sihlala ngaphansi kwe-structure esiso esingena la singenawo lo khona kula siphila khona thina singabahlali bakward 18. Ngakho ke siyacela kakhulu bantu base South Africa siyacela kakhulu Mkhanyakude district siyacela kakhulu Jozini municipality silamleleni bafowethu siyashokola asikwazi ukwenza imicimbi asikwazi ukwenza lutho uma ungenamali yokwenza ukuqasha ithende okusho ukuthi usenkingeni. So siyacela kakhulu ngazi ukuthi bangasilamulela abantu abasemagunyeni. Siyabonga.